Yazi angazi noma understand lento. Do you know ukuthi umuzi nomuzi unomuntu oyedwa nje obekwa amadlozi kulowo muzi noMkhulunkulu wakulowo muzi kuya ukuthi nikhulwe lapho okuyena ophathiswa amandla futhi okuyena khona izinto eningeke nibe nazo la ekhaya nithanda ningathandi yilowo muntu chosen one ozokwazi ukunqamula ama-case akulomuzi ozokwazi futhi ukuthi ebe i-breakthrough yakulomuzi nganoma niyazi into efana leyo. And that person, if ningamprotect ningamsupport njengomndeni lo mndeni uyasafarisha. Abanye abantu ke lento bayiphambanisa uvele bone esikoleni ekuqeda umatric e-university ethola umsebenzi mhlasimbe ngabe uthisha ngabe uyinisi ngabe yini bese ejela usephumelele. Kunezinto ezinkulu wena ekumele ngabe unazo kunalo muntu anganoma nizoyizwa lento kunalo muntu okuyena ophathiswa amandla ekumeleza umndeni nimsupport nonke kunqamuka amaketango kuyo yonke into ongasuyicabanga emndenini kungenzeka ukuthi financially mhlasimbe izinto zibophekile ngisho ususebenza uyabona nawe ukuthi izinto azenzeki imali iphelele ezandleni nje kunalo muntu emndenini. Sometimes ke uvamike sokuba umuntu odelelekile kuyenzeka uthola umuntu othulayo but sometimes kuba umuntu mhlasimbe uthola akathula umuntu ohleze efuna into eqondile uthola sometimes akase ngisho favorite kule ekhaya ngoba akazwani nento ephuma eceleni. It's because manje lo muntu unikezwe imandate eningake understand ngoba ifuna wisdom. Abazali bayakwazi ukumbona sometimes lo muntu akekho normal bambona ngezinto ezincane. Ukhona ukuthi uthola nje first born la ekhaya ihambile yawufunda ya university athi umsebenzi hola 30,000 but la ekhaya yondle kumele size sifone ukuthi hayi ukudla kukho njalo engabe njani ibisebenza yahamba yayofunda yabona. Kodwa uthola ukuthi lo engikhuluma ngayo usasekhaya akasebenza kanjani but maye kwathola just 2,000 kuzongena iveni lalethu usimende u20 ngalo 2,000. Uyambona ukuthi this person is not normal. Isente elincane alitholayo kunento enkulu evela inyakazi la into ethinta yena ihlezi multiplyeka ngendlela engaqondakala. Abanye bayibona besaba ukuyikhuluma and sometimes akabi ifavorite angazi kanjani emndenini eminingi lo muntu akabi ifavorite even kubantu akhula nabo osisi nobhuti akabi ifavorite. If we are not a chosen one obona ngokuthi nje uzoqeda isikole uhambe e-university uthola umsebenzi emva lokho uthi uqeda ukuthola umsebenzi iqhamuka indoda ikulobole kushada usuye emzini wakho you are not a chosen one mawunjalo because job usuhambile vele emuva kusho nje sekusele kusho ukuthi akukho wrong. Don't feel bad about it. It means you are not a chosen one because if you were a chosen one ibiyoqala kube khona izinto ezenzakala ukuqala before uyemzini yabona. Kanjalo umuntu wesilisa omunye uyahamba uyofunda eqede ethola umsebenzi eqede ukuthola umsebenzi emove out ekhaya ehamba eyihlalela khona baze bemfonela makunezinto ezishodayo. That means you are not a chosen one. A chosen one umuntu othi ngisho kuthiwa kunjani ikhaya hlezi lila ngisho kuthiwa kwenzakalani and kweminye imizi iba nenhlahla uthola ukuthi lowo muntu ubaba wala ekhaya nje akusizi ingane zami. That is why kweminye imizi sikhule thina ku-rich kuleyo muzi sazalwa ku-rich namanje ba-rich ubaba wakhona ade washona kodwa kunezinto ongeke uzenze lutho ezakhandwa ubaba wakhona la shuthi uyebo i-breakthrough yesizukulwane nezizukulwane seyenziwa umkhulu engabukhokho but namanje iy'ngane zakhona ngisho kuthiwa ziphuza utshwala zihamba ngama-BM. That is why maunga-understand wena uzuthi hayi ba-unfair uthi uzobona lento iyophelela emoyeni lento yabe iyophelela emoyeni hawu njengoba nje bebhema bephuze notshwala hawu lento yabe iyophelela because awu-understand ngeke iziphelele emoyeni uyofa wena lezi ngane ziyi-rich mawukuthi ibhema insango zibhema idrayive o-Mercedes ingoba kunomuntu owa-understand i-assignment okukhokhwa la ekhaya wakhanda ilegisi wakhanda izinto eziningi. Abanye ke baba nebhadi uthola ukuthi a chosen one akekho kubaba akekho kumama akekho futhi ngisho ey'nganeni zabo uthola ukuthi umuntu ozombathiswa amandla uyoba umzukulu wala ekhaya iy'ngane zabo. Uthola ukuthi lo muzi sikhulu uhlupheka namanje usahlupheka ingoba umzukulu ombathiswa amandla akakafiki kule age yokuthi uzokwenza izinto zenzeke kuleli cenga. Abanye bebe nenhlatho uthola ukuthi indodana yakhe embathiswa amandla undodakazi. So ngiqonda ukuveza ukuthi wena mawukuthi uyazazi ukuthi uyakwazi ukuzizwa mawungekho nomali. Angisho mina lamandla ukuthi
hamba uyoba umfundisi noma amandla ukuthi hamba uthatha idlu. Angisho lo mandla, ngikhuluma ngamandla ukuthi njalo uma uthinta into wena ngishothi uyithinta kancane ivele imultiplyeke leyo nto, ivele inyakaza noma ngabe uyithinte kancane kanjani. That means kulowo mndeni uyayi-chosen one, and you need to focus because abantu abachuziwe umndeni nomndeni baney'nkumbu zabantu, not only family members, even abantu bangaphandle abathembele kuwena. Iy'mpilo zabo ezingeke zize yishintshe, eyakho impilo ingakashintshi. Njengoba udlala ngesikhathi wazi ukuthi uyobuzwa kuthiwa wena sakunika amandla, sakunika ama-opportunity, wadlala ngawo. You were a chosen one kuloya mndeni. Kuyenzeka-ke futhi ukuthi a chosen one ezedlula emhlabeni engazenzile izinto, engayenzile imandate ayinikezwe abantu abadala bala ekhaya noma uNkulunkulu wakhe. Yabona? Kuyenzeka. And leyo mndeni usuke udeleyile ngoba kusuke sefanele kulindwe noma umndeni usuke ungekho aware. Kepha uyazala omunye umuntu engabe qhamuke sekumzukulu ozothatha lawo mandla akanikezwe omunye wangawasebenzisa enikezwe lowo muntu. So ke la ngiqonda ukusho ukuthi thatha le video ifake egroupini yakini, ngoba ningakhohlisa ukuthi niyasebenza ningothisha ningamanesi nani bese nitshela ukuthi i-breakthrough kunezinto ezi-extraordinary kumele zenziwe umndeni wakho, provided umuntu a-chosen one. Kuneminyango ezovuleka, kuyobonakala abantu bethola ama-offer beye ko-America, izinto abazange becabanga ukuthi zingenzeka. Uma ukuthi abayi kwamanye amazwe bethola ama-business deal amamiliyoni. Niyibuze kwenze njani kanti ni-support a-chosen one. Ngizonza umzekeliso nje, asibuke nje nangu undodakazi lo uNaledi. Mawuthi uya-check-a kuNaledi, sizwa manje thina kuthiwa kunosisi wakho omdala obevele umculi. Bathina besingamazi, mina bengingamazi guys, honestly. Ngimazi manje ngoba sekunengane encane sivele yarise into ongayazi, yaba namandla ongawazi ukuthi aqhamuka. And leya nto awuzi ukuyivala umndeni kaNaledi, into ekumele uyenze, they must rally behind that daughter ngoba sekuvelile kuleya ngane inamandla ewambethe. It's either iwanikezwe abantu abadala abangasekho bakubo noma iwanikezwe uNkulunkulu abamkhonzayo. They need to rally behind leya ngane because iyona enikezwe amandla, iyona ezoba i-breakthrough. Kunabantu njengamanje bakuba sebezoba o-cameraman, abanye o-sound system, abanye i-manager, abanye o-fashion designer ngenxa yaleya ngane. Beshaya imali njengemali, shaya amamiliyoni just because leya ngane ivele yathi xa izinto zawo zavele zamultiplyeka ngendlela engaqondakali. So nawe-ke kini kunalowo muntu, hayi ukuthi uyohlezi kusemculweni noma ngabe kuphi, a chosen one mayenza izinto. Uthe ngishe ngathola umsebenzi 6 months down the line usewumphathi usewukuthi usethola i-offer siyakwenye i-brand usewukuthi because izinto zakhe ziyamultiply ngoba amadlozi asuke understand, idlozi elimnika amandla asuke understand, uNkulunkulu amnika amandla ukuthi kunabantu abaningi abasemva kwakhe. Futhi nawe onikezwe amandla uyakwazi ukufeel ukuthi amandla ami, yazi mina njalo mangibona izinto angiyiboni ngendlela abantu abayibona ngayo. So it's very important ukuthi wasebenzise ngendlela, because uma ungasebenzisi ngendlela bayokubuza ukuthi wena sakunika amandla, and futhi wawubona ukuthi wena sikunika amandla kulo mndeni ukuthi uyovela lo mndeni unikeze isithunzi kube nje kuphatha usebenzisa ngendlela yini sisasalong. Nani emndenini futhi you don't fight a chosen one. Trust me, ngoba lo muntu ubekiwe la yokuthi uyena umuntu ozomela leli khaya ngayo yonke indlela ongasuyicabanga. Kunezinto zabantu idlozi elimnikeze lento noma uNkulunkulu unikeze, kunezinto ekumele zenze. Wena the time umluyisa laba bantu laba abamnikela amandla, they will fight you. Angikhulumi ngalamandla mina okuthwalela lawa bheda, ngikhuluma mina ngamandla genuine yokuthi wena you will transform yonke into, ayikho inkinga ezokuhlula wena. You will be wonke umuntu onenkinga uzoza kuwe. Uyakwazi ngithini? Khona abantu emndenini okwazi ukuthi nje kumele hlezi belalele inkinga zabantu, besolve inkinga zabantu. Those are chosen one. You need to support those people. You need to rally behind those people. You need to protect those people. Eminye imndeni they understood this assignment long ago. They managed to identify those people. They protected them. They supported them. Ingakho eminye imizi kanti iy'tezi singazi ukuthi ikhanda kanjani. It's because they are secret. Basupport a chosen one. Ngabo ukuthi mhlawumbe umculi kaMaskandi, kungaba ukuthi mhlawumbe uyiphoyisa kuzwe sekuthiwa ucommissioner, kanti because ni understandile njengomndeni namsupporta kwenzeka izinto. Omunye evele register company evele ethola itender millions isuka, it's because umndeni uunderstandile wamsupport, wamnikeza imali, register company waregister izinto zavele kahle. Abantu bathola imisebenzi, bathola ama-deal sonke la ekhaya ngenxa yalowo muntu. So ngalawo magama asivikele and protect abantu abakhethiwe. Kubalekile as umndeni. Njengoba nizoyithatha le video niyifake kwi-group yomndeni.
yazini ukuthi ubani abachuziwe